uNkulunkulu akakulonde kubusise uphile uphushe uphumelele igama kuPastor uNiki inamba uyisisa kusongola ekuseni kuya 5 ntambama usuku ungifonela kuphela umlandeli wethandeni so ngomsombuluko kuya kuFriday ngomgqibelo ngiba busy ngesonto ngisuke ngisesontweni mina ngifonele sibhekela yomatshisi lisiyabonga Pastor wethu esimthandayo ngicela ukubuza ngabe bekushona uphupha umncwabo ngiyabonga uphupha ke la umncwabo yini umncwabo it's a funeral safe isi nake singakusho number 1 ngokuqondile uma uphupha umncwabo kuba uphawu olungaba lubi uma ubona ngoba ngokuqondile kungakhomba ukuthi ngenzeka uyakhonjisa ukuthi ke ukhona umuntu ozoshona osonele nawe uma kungukuthi okuphuphile kwenzeka njengoba usuke ukuphuphile wasisho nje ngoba abanye abantu kuyenzeka iphupha kunomncwabo vele kube nomncwabo kushona yabona umshumayeli 3 verse 1 konke kulesikhathi sabo yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu kukhona isikhathi sokuzalwa nesikhathi sokufa number 2 ngokujwayelekile uma uphupha umncwabo kuyaye kube uphawu esithanda nje ngolohluma ubona ngoba luyayivezela ukuthi empilweni ngenzeka kumele mhlawumbe ulindele umshado ngoba ukhona umuntu ongasashadi kungekudala ihlabelelo seyihlabelelo 3 verse 4 ngangidlule kancane nje kubo ngase ngimthola uthandwa umphefumulo wami ngambamba angivuma ngoba ke ahambe ngaze ngikamngenisa endlini kamame nasekamelweni lo wangikhulisayo 3 kwesinye isikhathi uma uphupha umncwabo kuyaba uphawu oluhle uma ubona usulusho ngenzeka kunomcimbi ozokwenzeka futhi ozayo ongase ukulethela injabulo Amahubo 126 verse 3 uJehova usenzele izinto ezinkulu sajabula ka number 4 kuyenzeka futhi uphupha umncwabo ubophawu esithanda ngoluhlu uma ubona lusho kungenzeka usuzazophila impilo ende futhi enhle nemnandi siyamakhulu besibheka la uphupha ubona umncwabo Siwe